Kulula kakulona uphile uphusha uphumelela sibhekela udaba lamaphupho kodwa kubalulekile siyacela ukuthi uba imemba iba umlandeli wechaneli iba umuntu oyesekayo ichaneli uzobe usufona kusongonani ka-5 ntambama Monday to Friday kuphela WhatsApp Senzo Ntuli uphupha udla amanqina akabingelela kaceli nganza kwethu akukho okulahlekayo uma ubingelelile akukho okulahlekayo uma ucelile it's a standard sokuphila nje noma kuwusikompilo ukuthi uma ukhuluma nomuntu uma ufuna umuntu ekusize uyabingelela ube sucela usizo yabona iyona ndlela yokuphila kodwa akasazi-ke ngoba siphuma emakhaya angafani abanye abantu bazi ukuthi nje kwafanele bebuze nje bengacelile bengabingelelile nganza kwethu amanqina yini amangqina iloko kuhamba ngabe kwembuzi ngabe kwenkomo ngabe kwesilwane kodwa yiloko normally-ke thina sikubize ngamanqina abanye bathi amasondo enkomo kuya ngokuthi uqaba kuphinda abanye bathi amanqina enkomo ayibe bathi abasondo enkomo kuya ngawe nje yabo sonake singakusho uma uphupha uwadla one ngokwesintu kwabanye abantu uma uphupha emanqina enkomo kuyaba uphawu nje oluhle uma uwadla sokukhomba ukuthi ngenzeka kunomsebenzi okumele wenziwe ngakho uyakhonjiswa ukuthi kumele wenze isithebe esikhalelekayo uma ukuthi kade wadla noma kade wadla kunabanye abantu kade wadla nabo noma niwadla nabo yabona two kwesinye isikhathi uma uphupha amanqina enkomo kuyaba uphawu oluhle uma uwadla kusho ukuthi ngenzeka ukhonjiswa ukuthi uzothokozela umholo inzuzo okanye imali ozoyithola ngemuva kokuyikhandla kodwa engatheni abanye abantu uma-ke waphupha ewadla lawo manqina usuke ezothola umholo suke ezothola imali suke ezokwenza inzuzo kodwa engatheni yayibona noma usuke ezothola imadlana encane. Number 3 kuyenzeka futhi uphupha amanqina enkomo ube uphawu olubi uma uwadla so lukhomba ukuthi ngenzeka ukhonjiswa-ke unesitha esibi nesiyingozi esigadla ngedliso yabona ufakwe idliso ushaya ngedliso ukuthi uqinisa imkhuleko uyalwa noma uthola izinto uyaphalasa noma uthola izinto uyazidla zokulwa nedliso siyabona.